Makhosi amakhulu, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Ngiyanicela-ke nina bakondaba kaSomgubela bonhlabathi yesika ukuthi nizongisiza. Bongabisa. Hayi. Angibaboni abakasithola bavele. Abakasithola baphenduli. Makhosi amahle. Kukhona omunye. Futhi ngibona uphawu lwendlovu. Ngabe uhlangana kanjani nendlovu? Umama wakhe wakwaNdongo. Hey. Makhosi amakhulu. Ngakho-ke kuzomele abakwaSithole bekungamele kube yibo abahamba nawo kodwa kube abakwaNdongo. Hey. Kodwa futhi abahambi bodwa. Makhosi amahle kunabanye. Ubusuke wamenzela umsebenzi lo wokumbika kwabadala ngoba ngibona engathi badidekile. Cha, makhosi impela kube singakamenzi. Hey, makhosi amahle. Makhosi amakhulu, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Ngakho Ngakho-ke kuzomele siyibize yombili le mndeni. OwakaNdo ngoba yilapha azalwa khona. NowakwaSithole ngoba bayambanga. Makhosi amahle, makhosi amakhulu. Kuzomele ubanxuse. Khiphe konke okusenhlizweni yakho. Ukhulume nabo, khuluma ndoda. Ojobe, omatshana. Siyakhuleka kini bantu abadala. Siyakhuleka kunina kuMandisa. Sikhuleka kunina bomhlakazanhlansi singashisi. Siyoshisa abalondolozi. Sikhuleka kini bantu abadala. Ngiyazi ukuthi kufanele ngabe umntwana sengimenzela imbeleko ngamngenisa emsamweni. Siyaxolisa kuloko, siyaxolisa kuloko. Useyigazi lenu, qhubeka njalo nimvikele. Ngizokwenza konke okufanele uba ngikwenze ukuba aphelele emsamweni. Qhubekani umntwana nimvikele, ningamfulatheli, ningamfulatheli. Thokozani. Yebo.